kwi-briefing ya media briefing kade ngiyenzile ngaba mention abo2 abantu-ke abakhetha-ke nje abakhetha ukuthi beyikhulumele ngophakela but angibalanga yena kuphela nombuzo nami le kade ngiyibuza ukuthi why abantu belokhu begxile egameni elilodwa nje yabo Okay. Iliphi elinye igama olibalile mngana ngoba angilizwanga. Iliphi elinye olibalile? cha Iliphi elinye ngizwanga mina bafungeke. Aliphi eligama okanye lamagama ngisho kwi-social media kugcwele igama eliyi-1. No, uzolisho manje elinye. Emithingini wayengekho yedwa uphakela pha. Yes, we are happy into eyenzekileyo because uphakela besimthembile, uphakela besimthanda, uphakela besimsupporta. But ke ngoku xa ezimeeting zakhe no president zinendawo ezimane zifihlwa omnye athethe enye into omnye athethe enye iyasolisa nyhani uba hey inoba kwenzeka ntoni kule nto but ke ngoku ndifumanisa uba iphuma nophakela yedwa le nto lena. abantu kwi-social media abaqoka ukuthi bekhulume ngophakela kuphela kodwa ngamention amagama amabili okuwumacingwane naye uphakela iwona kuphela ababe ingxenye yomhlangano nopresident ngabala lokho okay laba abanye ngabafaka angibafakanga ngoba babephelezele umacingwane nophakela futhi abanye abangenanga emhlanganweni bangena abanye sekushuthwa nje good true no I've got an evidence of that. Ngicela ukubuza ukuthi uphakela udle 2-3 million umacingwane udle malini yena? Cha mina ngibala ukuthi imali yaphuma isiyonke kwaba u3 million kodwa kwaqale kwaphuma 1.5 million enye yabuye yaphuma ukuthi mawuli bayihlukanisa kanjani angazi kodwa engikwazi ukuthi iyaphuma imali. Okay president benza ubuza lo mbuzo nami ndicela ubuza kuwe ke ngoku King wena King uthethe nge15 million kolu lwakho ulwazi wena le15 million ingaba bayinikiwe le15 million? Yeah, istake uyazi ma 20 stake ukuthi nasi stake kule stake imash ayingaqhubeki nathi into yayizishona bese bekhona othi hayi ngiyayifuna le mali ngizoba convince laba abanye ukuthi asiyithathile mase kuloko ngena ama calls ke a convince omunye umuntu la yabona ukuze lo muntu une share umuntu ngamunye kulisile uMancinci umuntu ngamunye was supposed to have a share of 3 million each kuma leaders 3 million u3 million uya kumuntu oyi1 kodwa ukwazi ukungena kuruqu kumele ngene 1.5 million omunye 1.5 is a balance uzongena after when the job is done uMancinci is right lapho it's just that isam ka 15 million akayivezanga uMancinci ithi sam even uMangobese naye bekumele abe ne share yakhe lo 15 million. Oh my god. Okay. Even uMangobese kodwa ngenxa yokuba greedy kwalomuntu okade kuyena obe communicator kwacaca ukuthi uMangobese akavalelwe ngoba unendoda ewummeli. Mina ngiyazi yonke lanto mina kodwa ngiyazi mina lanto. Ngiyazi more than mina. Ngokwazi kwakho wena King ba end up befumana malini? Phazi ngamthanda kodwa uphakela akathathanga lutho. Uphakela. Okay. Akathathanga lutho. Kodwa uphakela wafika emeetingini ngo10 ebusuku. Ngino proof ya lonto. Waqala ukufonelwa kodwa awuma iphone yami. Mina ngisiphala ngufakazi mina. Ziyakhala manje. Mina ngisiphala ngufakazi mina ufakazi. Ngingixolele. Angikhulumi ngiyakundaba mina. Ngiyakwazi King. Mina ngisebenza angisabe futhi mina fusak izinja. Masikhala. Ngala mina ngithi mina ngizogoqa la kuloko ngifuna ngifika. Masikhala. Imali ngifeze la. Ngifuna ukuveza imessage yonke lento le. Awuyikhalise noMancinci ngaze ayikhalise khona manje nje. Mina ngifuna ukutshela ama details mina kwenzakaleni la. Onyanyayo uphakela sebemthwele kakhulu. uMancinci ngiyamuza ukuthi uyiman of integrity just that umislidwe abantu abathile but he is a man of integrity because ngiyawazi umsebenzi wakhe mina ngangeke ngento encane mase ngikhohle ukuthi ubani kahle kahle make manje
ngifuna ukutshela ama details abhalwe phansi engawaveza ngisho ecourt makuthi inyoni zingijwayela kabi. Yeah, okay. I-meeting imanga wo. I-meeting ngo-2. I-meeting ngo-2. Yahlala i-meeting ngo-2. Yes. Ingahlali kodwa no president ihlala nama delegates ka president ngo-2. Yes. Kwazothi ngo 10 to 3. Seqoqiwe iyahlala ngo-2. Kwenziwa ama promise ukuthi no sokwazi ukumthola uphakela. Sokwazi ukwathola amanye ama members. Thembani mina kusho umuntu oyi1. Kwazothi ngo 10 to 3. Wase yafonela uphakela ukuthi ndoda uyafuneka la uphakela bangalibamba ucingo. Kwazothi ngo 6 kwabhalwa imessage eyakuphakela ukuthi uyisiphukuphuku wena uyazi imali uyozufa uhlupheka. Kwazothi ngo 10 to 6 kwathiwa yini ungaphenduli ngoba lana sinabantu abakhulu. Kwazothi ngo 10 to go 5:06 kwathiwa hayi ngiyakiyeka ke akaphenduli lo. Kwazothi ngo 22 minutes pass nakya bangandizobona yini ngiyabona nginazo 22 minutes after 6 kwafonwa bangalibamba ucingo. Kwase kufonelwa umuntu ohamba nophakelo seceleni ukuthi le nyona yilibamba ucingo ayazi lutho iyokupheka le nyoni yazi uyinkomo nembuzi ayazi lutho. Kwafonela umuntu kwafanele bodyguard umuntu wase convince uphakela umthakathi ukuthi iya kulento. Kwazothi ngo nakya isikhathi wasibona angikhulumi mina into ekuthiwa ngilindwe i1. Kwazothi ngo 10 to 10 wavuma uphakela wathi send location bayithumela location nansi ilocation nansi nginayo iza ngo 10 to 10 uma kufikwa kwilocation kwathiwa lento yangomhla ka30 ayikhanselwe ngoba ayingabi bikho ngoba opresident nabantu sebabhizinisi bayasaba kodwa akushiwo mahala kushiwo ngo 15 million nango wathi uphakela angingeni liyonto uphakela waduba i-meeting yaba u10 minutes wahamba uphakela ekseni ngakusasa kwanocingo olingenayo ubuka nakhe ngakusasa ekseni after location ngo 7:30 uyabona la ngena ucingo lifuna ukumthuka wangalibamba uphakela ethi ngeke udayise umzabalazo mina kwingakusasa bangayibambi khona njengoba selimthuka kanje uphakela la wangalibamba ucingo uthebe ngalibamba ucingo kwasekulandela abantu abalwa nophakela umthakathi after that ngoba uhluleke ukudayisa abantu wakhetha abantu wasedayisa labantu abambala onyanya futhi fuck off yangenze fuck on ngise number 44 ku reach amagate awu3 yangenze uyiphatha enkosi king ndiyakuva but ke ngoku isizwe sonakale uqala kuphuma kwe-photos sonakala worse ke ngoku xa upresident esenza ma awuyazi naleyo lento yenziwa uphakela umthakathi udayisile abantu abathile ngoba bekumele kuphume isamba wabadayisa. Uyabona uma udayisa umuntu it just that you are not going to fulfill the mission. Ubadayisile njengoba dayisile sekumele kuliwe naye makuliwa naye sekureleasewa each and everything as trying to implicate him. That is why ngithi mina Mancinza bhuti wami nginesiqiniseko la ukhona ukuthi abukho ufakazi onabo kodwa umehlo ukuthi ngiyakuthanda mina ngoba ngazi umsebenzi yakho kodwa here you were misled. Imake King masiye ke ngoku ekubeni ba wenza umsebenzi imunu wena wanembuzo ehlakaniphe kangaka wenza umsebenzi imunu wena funa sikwazi phela akwazi uvele ngilongiveza kathi ngiyinyoni mina wena peleka wenza umsebenzi imunu wena emhlabeni. Hayi mina nje nginesiphiwo nje sokuhlakanipha. Usile kodwa ke
Isiphiwo sami nesakho siyafana mos. Ngifuna umuntu osekakhulu mina ngoba uzokwenza inyundo enye. Isiphiwo sami nesakho siyafana, so sizawuba same WhatsApp group yabo. So King le mali endaphe inikwa bani? Uthi siyashada manje. Futhi uya kumakhanda palace uya uthi phela use WhatsApp group usho ukuthi lapho kuyanyiwa. Hayi guys phela guys siba focus kathi inyoni. Ufuna sibe sijoke. Yes King. So ndifuna abantu bacacelwe King ba le mali ke ngoku King ngokwazi kwakho endaphe ithathwa ngubani? Ayiphumanga yonke. That is why kunyanyiwe. That is why kuliwa. That is why igama laphakela ngcwaliswa. Is because uphakela uvukele labantu kade bemthemba ukuthi uzothatha imali. Wangayithatha yangabi sadedelwa yonke. Akho 15 million ophumile. Akaphumanga 15 million uphumile. Awuphumanga. Phela enye share bekuzomela iye kuJesinza, enye iye kuphakela, enye iye kuMacingwane, enye iye kofela emntwini. Ofela emntwini abanamali la bekhona. Abayitholanga. Itholwa ngubani? Imalini? I3 million. I3 million mina ngiyazi ba i3 million mina. Amanga akhandwayo. It was supposed to be 3 million. There is no one who can ever produce a proof of 3 million uya komunye umuntu. There is no one. But so, it was supposed 15 million iswam le mali yo 15 million. Labantu bekumele ba dividelwe ngo 3333 including uMangobese. UMangobese unfortunately she was not there because they tried by so means to sideline her. Umthakathi wagonoza yena wathi ngeke kwazi mina ukudayisa because uPhamthakathi i26 ubonile ukuthi abantu bayangithanda u15 million u3 million uzophela mase kungahlekela idignity yami wangabe sayithatha leyo nyoka. Simple as that. That is why ngithi mina uMaNciza ayikho proof kodwa ngokuthi kunabantu abanyanyile uphakela abadayisile yibo laba abafonela uMaNciza trying to fight uphakela. Yeah, ndiyakuva King, ndiyabulela but ke ngoku sifuna kube khona into ethi King uyayazi okanye uvile ukuba iphumile imali emphumeleyo lo yena ebeyifuna imali. Ubani befuna imali? Lo ebesithi kuphakela makathatha imali. Hayi phela naye phela ngolayini wakhe phela bengeke phela angathathi lutho because besasebenzile. Umehluko anginabo ufakazi baliyodwa angikwazi ukukhuluma mina I'm not allowed. Kodwa isosi yami close to lesa story sithi uyithathile imali. Kodwa ngikwazi ukuma ngani yonto ngize ngikhuluma ipublic because anginabo ufakazi. Mina ngisebenza ngento ela ku proof. That is why nginikhombisa amakhozo hlohlwa kwawo. Yeah. Now ngwadingizwe informant yami phela mina ngiyena ubhaka nje u17 mina phela ngadlala impatha bangathiwa kuvele kusuka umuntu akhulume ngingabi nayo informant yami noma intelligence yami ngoline wami nami elapho ukhona phela sabantu bemoya thina. Ngizabe siyacela uqala ngendlela ikhasi lethu wenza ubulungisa icofo subscribe button le channel yethu Umkhosi ngenza kwethu ke lana kubhaka uMaNcinza bazama uveza ke ukuthi bona banabufakazi bakho konke ukuthi ke kwakhishwa imali yanikezwa ongizwe nophakela umthakathi. Mina nawe bengathanda hlangana ku comment section sizovula ukuthi thina ngalolu daba ungakhohlwa ucofo subscribe button. Thank you.